Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi nina bendlondle nophaphe ekhanda isifunda sasekusonayo kaZulu Natal kanti izwe iningizimu Afrika le iBlack Live TV impande zama Afrika igama lami King Sichaka ngwakaluqa nganza kwethu niyazi ke masasithelekile sohlobudlu bekhasini ezintweni ezithinta isintu nokudiscusswa kwezinto nje ejulile lapha esintwini nokwazi ukuthi abantu bayasizakala noma basizakala noma bayachashazwa okunye kwakhe sekubuzayo nje lokho khona la ohlelweni lethu izimpande ezama Afrika asingelo dabeni ke niyakhumbula ukuthi ngokudlule sike sahanjelwa umfowethu ofikela wazosichazela ngesithwalo sakhe athe esedlozi washo futhi ukuthi uthokoze kabi siyamsebenzela kanankinga nencane kuphela into emlethela ukuthi nobaba wakhe wayenamatekisi wayithwele manje isithwalo sababa wakhe sinesikhwele sigadla kulise sakhe semsebenzelayo kodwa esakhe sona sihamba kahle abantu ke bafona ke ubuthaphu ingcingo zethu iringa left and right angazi abantu batshelo basiyinyanga asizona inyanga nganza kwethu singabethula nje beyinhlelo nokunikeza into eqondile kodwa ke sasesibona isidingo sokuthi cha sihambe sinzingelele umfowethu asitholele nalomkhulu noma lo baba wamsiza yena ukuthi athole lesi sithwalo athi asinamngozi siza ukuthi ngabe mhlambe ekhamba kanjani sibuye naye ke samletha qathatha shuthi lo upart 2 westory sethu lesiya nembuzo eyasala ukuthi sithole impendulo kuzona zonke lezo zinto lezo sanibonani igama lami King Sichaka ngwakaluqa asibingelele ebhuti omdala niyaphila kodwa baba uyaphila ngabuzwile siphilile sinjengawe nje nami phela ngicabaqaba kwasha abantu bangale cha futhi ubona sekuhlupha nje futhi siyakwazi ukuthi ubusy umuntu orana amabhizinisi akho njengamatekisi into ehlezi semgwaqeni njalo kodwa sibone kubalekile ukuthi abantu bethu mabekudinga nathi sisenamandla sikuthole fast sheshe sikubuyise uzokwenza upart 2 wodaba lakho wasixoxela ngalo njengoba ushilo ukuthi isithwalo sakho sedlozi abantu ke sebehlupheka kakhulu lapha ngaphandle bafuna ukwazi ukuthi ubani lo wakusiza wena kanjani kuphi kodwa ke namhlanje sifuna uzogcila khona ukuthi usithathe usibeke ngesithwalo sakho ukuthi sisebenza kanjani mfethu hayi angithi bafo njengoba ngangichazile ukuthi isithwalo sami mina sihle kakhulu sidlozi ngangithe halamuzi nje ngalela langa shuthi ke ngenxa yesikhathi kodwa ke namhlanje ngizonaba ukuthi sisebenza kanjani la ngaya kumkhulu lo okuyena owangenzela okushuthi okokuqala uma ufika kuyena angiqale la okokuqala uma ufika kuyena ufika lapha ya akugeze qeda ukugeza aqhuma abanye bathi ukufutha mayise qede lapho bese kushaya inhlanga mayise qede ukushaya inhlanga ebese kunikeza ibhodlela elincanyanyana nje kukabili ukuthi either uyakunikeza ibhodlela noma yena uyakwenza lento afuna ukuthi uyenze ngalo leli bhodlela leli ngoba kahlahle libhodlela usuyifuna ukuthi uthathe uyolibeke ebank noma ngasebank angisho njalo noma ngaku ATM kahle kahle endaweni enesiphithiphithi la abantu beyaluza because kufuneka idonse izithunzi zabantu inhlanhla ezahlukahlukeneyo so ke ayiloko kokuqala usho ukuthi ke kodwa uya prefer ukuthi akube uyiye ozohamba libeke shuthi ke mawusubuya ke lapho ke leli bhodla leli lapho lihlala 3 to 4 days angithi kuya ngesikhathi yena asibona ukuthi sikahle asuke sibona yena ukuthi silungele ukuthi lingahlala lapha then ke uma usubuya emva kwalezi insuku lezi asukunikeza zona sekufuneka ubuye nembuzi ngathi uthi halamuzi lapho ngiyakhumbula sekufuneka ube nembuzi ke manje le mbuzi le uma ufika nayo uyayithatha ayibhile ayigile into zakhe enze konke akwenzayo bese eqeda emva kwalo athatha lembuzi le ayoyifaka ezibeni ahambe nawe nambe nezibeni thizini la ifika iphose khona iphila okushuthi iwumnikelo walapha ezibini then ke emase senibuyele ekhaya bese efika ke ekhaya ke useyilumbanisa leli bhodlela kade kunikeze lona ushuthi uhlanganisa wena nalo nalesi sigubhu lesi ulifaka phakathi la kulesi sigubhu lesi ushuthi uyanihlanganisa ke manje lesi sigubhu lesi akunikeza sona usuzohamba naso kodwa angikusho lokho ukuthi isigubhu le uma uya komkhulu
akufanele ugibele itekisi. Oh. Akumelanga ukuthi ugibele itekisi ngoba uma wenze njalo usho ukuthi isigubhu lesi umkhulu sizoshawa zithunzi zabantu. Oh. Bese ufike lapha bese uthi asisebenzi isigubhu. Okay. Yabo. Kanti inkinga wena ufike netekisi. Kufuneka ube nemoto noma either uyayiqasha imoto. Okay. Kodwa kube ukuthi nje into eqondile ngisho njalo i-transport eqondile. Should nakuyona imoto ufuna ube wedwa. Phela kuyenzeka ukuthi awunayo imoto. Mhlawumbe kufanele ukuthi ucela umuntu thizeni. So umuntu thizeni. Okay. So shuthi kodwa kufuneka kube isiphithiphithi abantu abaningi. Shuthi wena nomnikazi wemoto ngawu Uber ngayinhloboni wena ukhethe ukuthola imoto kanjani. Yeah. Ngoba uma ngabe ukuthi usuke naso uyacabanga uhamba uphethe into njenganale uhamba wehla wenyuku uyagibela itekisi uyaphinda uyehla endaweni thizeni mhlawumbe ngingakini kukude nanokuthi nje ayisifuni isixokoxoko noma imimoya eminingi ngoba izothi masifika lapha bese ngabe sasebenza bese bengathi umkhulu unezinto engasebenzi so kufanele ube nemoto nje eqondileyo ezofika ikuthathe point to point isuse ekhaya ikufebise kuyena uma ubuya kuyena ikuthatha futhi kubeke ekhaya phensele mo usibeka busiyosibeka la kuthiwa sibeke khona yeah kukanjalo nje mfowethu manje la othi khona ulumbaniswa wena nesigubhu nhlanganiswa before akunikeza isigubhu goduke naso ikhona into yegazi agcaba kuyona ahlanganise negazi lembuzi mhlambe nokunye because abantu abaningi lapha ekhaya into ebagile kakhulu ilezi zinto zokuthi mabegcatshwa bagcina sebenemoya ethile thola umuntu esehlanya senza ukuthi nokuthi kuludaba lolu alikho igazi lakhe liphuma lifakwe lapha hayi alikho bafu alikho igazi elifakwa lapha yeah kuphela zihlukahlukene okay izinto ushuthi angithi uma ngabe kufakwa lelo gazi lelo ushuthi kusokuyisiqalo sokuthi le lokhuzane yakho iphila ngani njengoba ngangishilo ukuthi mina le yama ayinabungozi yabo ingakho le engafakwa gazi ngoba likho igazi along the way okay no yeah uyini kenye efakwayo ukuze sikwazi phela igroup lezi thiwa ziyafitwa zidla something sidlani lesesakho hayi lesi sami kunamafutha anginikeza wona ukuthi emva kwesikhathi esithile ngithi icu okuyiwona kudla kwakhona kwaso isigubhu lesi yeah mafuthi mayesephelile kufanele ngiphinde ngibuyele kuye futhi aphinde anginikeze amanye ikona kudla kwako njengoba ngachaza asinamngozi nje asinamngozi okunye nje kunormal njengoba ngishilo ukuthi ukuhlaba nje kunormal njengawo wonke umuntu ohlabayo kodwa umaqondana naso ngqo yile mafutha lawa engeke phela ngiwadalule ngoba phela shuthi kunenyanga eziningi zilalela sengabe usengiyayithwasisa nani phela futhi akuyona imvume kimi ukuthi ngidalule okay ngoba phela kuyinto yakho umkhulu naye asebenza indlela asebenza ngayo yeah Lasikwenzayo ke manje mbukelo weBlack Live TV impande zama-Afrika ukuhamba sibafuna abantu okuthiwa ibona benze izinto ukuze laba abakhala abathi bakufuna lokho bakwazi ukukuthola simtholile kumkhulu lokuthiwa ngempela wamsiza umfowethu njengoba encome engaqedi nje ukuthi cha yena ngokwakhe inkinga akanayo uyena ke lo sizohamba nibone ivideo ivela la sobe sidalula khona ama date la uzokwazi khona ukusiza abantu bonke abafuna ukuza kuye bezosizakala wona hlala nje eduze kweBlack Live ubuke konke esizokuthulela khona mhlawumbe mfethu ngoba sifihli lutho sifuna nabantu bazi yonke into mhlawumbe ungasihlephelela ukuthi la emananini okukhokha mawukhokhela umkhulu noma uyolanda lesi sigubhu malini hayi la emananini mfethu angithi nje imali yakhe umkhulu iphelele 25,000 ha abantu bethola ngo 1.5 million phela futhi kuhlukene yabo kuhlukene nanokuthi ke nawe uyazi kuthiwa sazi ukuthi thina yabo lezi inyanga lezi engenzile ukuthi yeah izona ezidurayo yabo bese labantu okuyibona abenza abanemba ngqo abavamisile ukuthi babize okay lo usuke vele efuna imali ezohlephula usoyibonela la ubona kodwa yena lengakhona uright unemali kanti lo uzokwazi uphinde uyale lo muntu suthi ngaleyo ndlela ngicathi nawe uyalela omunye noma uzoyela omunye yona ndlela adla ngayo kodwa into yakhe igarantiwe iqonde ngqo iyona uyikhokha kanjani le mali le mali le wenza kanje shuthi ukhipha 15% uma usafika okokuqala shuthi which is 15,000 then ke shuthi mawusubuya ke uzobuya futhi ke nalo 10 usuzwe isiphelelake
ukhokha u15,000 ngekathi usafika sigaba sokuqala ufike mase uzoqedela ke then 10,000 sekuphelela 25 kunjalo nje. okay so njengoba siyazi phela ukuthi wena sikhuluma kahle basikhuluma nomuntu osenayo lento ekhona ekhaya ihlalaphi iphila kanjani nomndeni wakho abekho abantu abasafarisha leso sihle sizwe izitori la abantu bekhala bethi umndeni wami uhluphekile njengamanje angikhona ukuphila kahle kwenzeka 1 or 2 amakhelwane abahlaliseki esakhe isigubhu sibekaphi asihluphi nabantu la sihlala khona Hayi mfethu usibeka yila usuke kuthiwa sibeke khona. Umkhulu ayisuke nje ethi sibeke khona. Njengoba sengachaza ngekuqala ngathi asinambuzi namanje ade ngiqeda ukusho. Umngozi abukho akukho nje ukuthiwa khona ukuhlupha mhlambe ukhala omakhelwane kunezinto ethi labayibonayo mhlawumbe nasekhaya ingane ayilali nani cha. Usibeka nje lahleli khona uwena oyakhona uyokwenza leyo nto osukuyenza leso sikhathi osukuyenza. Sinegumbi laso. Okay. So uyakwazi kulesi sigubhu sakho ukuthi mawuhamba wona emhlabeni sikwazi kuba nomunye umuntu esiqhubeka naye noma kufana mhlawumbe abantu abathile ekhaya njengoba indodana yakhe endala noma umakoti wakho umethule kumkhulu ukuze naye ezoba namandla mhlawumbe afana nawakho nakuba mfethu ungakaze ngize ngifike lapho ngoba phela wonke umuntu mangabe enza into uyangacabangi ukuthi kukhona ilanga elifana ikusasa yes kodwa ke ngokucabanga kwami since singenabungozi kuphela thina sikhule sazi ukuthi kuyekudonswe lo mdala oh yeah noma ake ngithi lo baba amthemba yeah ukuthi bese mtshela ukuthi sibanibani uma kwenzeka kushaya isikhathi esukuthi kanje kunento yami kanje uma ngabe sekushaya isikhathi sami ukuthi angisekho uyoqhubeka kanje ngicabanga ukuthi nje lokho kubalekile yabo ukuthi kushuthi kumele kube khona lo zokwazi ngoba sithi singenambuzi mhlawumbe ke makuthiwa sinomngozi ke mhlawumbe bengwethulela nami ngishiya kanjalo yeah akhona amandla akuphele siyaphela balelo amandla sona isigubhu mhlawumbe uthola ichance okuya kumkhulu yozusana noma mawusithathile masiphela amandla kuyaphela ngawe ikhona into kanje athi uthola ichance okubuyela no uyabuyela ke nomkhulu okay uyabuyela ke nomkhulu njengoba ngade ngisho ukuthi mase kuphele lento esiyidlayo kufanele kubuyele kushuthi nje umkhulu ude uxhumana naye lesigalezo ikhathi lezo nisuke nivumelene ngathi noma lezo ikhathi lezo suku umdinga khona uyinyanga nganyamalala yebo kunjalo nje mfethu kunjalo okay elakho lokugcina bhuti wami sewutshela abantu emakhaya ngoba abantu bakade behamba mfowethu behla benyuka size sakulanda sakubuyisa kwesibili ngoba hayi sasiphenduka izinyanga incingo zethu iringa now and then sathi no asiphume sikubheke nawe siyalela kanti okunye babukeli siyacela nkosiyami ningasibuzi izinamba zabantu ngoba asikwazi ukudalulela izinamba zabantu esisuke sibameme la ekhaya ngoba nicina ninamathela kubona nibahlupha ngazuthi bona abelaphi sasikhethatha isinqumo manje ukuthi uma kuukuthi umlaphi ngempela lo muntu uyamthemba sizomdinga somcinga simthole sizama ukunitholela ngqo kunokuthi nihluphe lo muntu osuke igest lethu la elakho lokugcina baba sewukhuluma ngento mhlambe nomunye umuntu afuna ukuyazi ngokuthwala nokuthi mhlambe ungammema kanjani kulese sakho osithemba kangaka mina mfethu njengoba naseqani ngangishilo ukuthi la mhlambe kubalekile ukuthi ngoba phela usizo likhona yes uyenzeka ubamba uyeko futhi nje impilo angithi impilo ekhona le la ngaphandle sigcine mhlawumbe umuntu ubone ukuthi hayi phela neminyaka iyahamba so kumele ukuthi kuphilwe kuye phambili nezingane nazo ishiye entweni ephathekayo uyishiye into ephathekayo so mina engakusho mfethu ukuthi uma uthatha isinqumo esinjenganalesi bukusisa vula amehlo ulalelisise yabo ngoba phela baningi abantu la abathi bayayenza into efana nale egcineni kosuku gcine sekugaxela abantu kugaxela imindeni kufa abantu yabo so kubalekile ukuthi ubukusise ufunisise futhi njengoba nami njengoba ngiyilana nje omunye sengazama njengoba ukuthi abuye eze kunina njengoba kade usuchaza ukuthi athole alandele funa into eqondile umuntu esirecommendwa abantu noma umuntu thizeni yabo rather than ukuthi uhambe uhamba ufuna into ufunisa nje so okungcono nje ukuthi landela into osuke wezwa ngayo ukuthi ihamba kanjani inhle la yimbi la kanjalo nje mfowethu futhi lo ke ngakusho mina ebantwini ukuthi kubaleke kakhulu siyabonga mhlonishwa sibonga nangesikhathi sakho ukuthi uhloniphe ubuye uze la uzosixoxela lolu daba ebhizinisi yakho nje sihlephele esikhatini sakho ukuthi ube khona nathi la mntaka baba noma nini futhi maningidinga ohlala ukhona siyathobeka kakhulu baba ubonga mina
babukelwe Black Live TV igama lohlelo ke izimpande ezama Africa nizule ke udaba lika baba elidalula lonke lunjengoba lunjalo sithembe ukuthi ke nizoqhubeka nisilandele nje nizwe ukuthi yini esiniphathele yona ngoba na kanjani ivideo ezolandela nizobe sidalula inombolo nokuthi umkhulu utholakala kuphi kanjani abafuna ubhukha ke bagcwala ubuthaphu lapho there's a show ukuthi ke zonke inkinga zenu mayiphela ziyaphela ningalenzi ke iphutha qhubeka nilandele Black Live TV izimpande zama Africa na zonke inhlelo ekhona la ekhaya subscribe and like and comment sanithanda kakhulu kama lami Khizichaka nisale kahle Is the Black Live TV